umhlabathi kahle kahle singabe ngabade. Ubuthina asibungabazi sididwa ukuphila nobukhazikhazi. Kwasemzimbeni simdwayidwaza inkulumo zamagama abadala bekhulunyiswa intukuthelo besibona sicela nomkhumbi kathanda izinto. Iziyalo zabadala sisichitha ngehubo likangangikuphi ebusheni bakho. Hlanga lomhlabathi phambi kobuso bakho singabakho kodwa ngokwenza nangokuphila singabokuhamba. Ukuhamba beyifuzile imbiza phela kwabona labesifunde kubo bebesephutheni. Iphutha selaphenduka umuhle muhle ithwezi lokudlalisa abantwana umntwana abezibokuhle baphenduka ababi ngoba bayidlanzana kwezimvumbe ezibuswa isonto. Isonto liyajika isona siqhubulo samavila esongela abasebenza isikhathi sisekho. Kanti basekhona-ke abasayibambe ngesiko ndaba ezitha. Izitha zisigabisela ngesingenakho okungumongo wokuphila akekho ngaphika. Sizondana sisodwa kanti sisodwa isolo sethu ube uqhathanisa kwethu nokwangaphesheya kwamandaba. Sithula isikandaba nayo indaba. Sanda ngeinkulumo uma kufanele siphilise abazi kangcono kunathi sibe kuhle ngezenzo eziphambene nesikompilo. Umlilo ubhuleka uma sekuvela ukufa nakhona sibulawa into ezimnandi. Ukuthuka nje kwesihlahlana amaqede sibuyele kwaphika iziyalo zabadala la esithi kuseyintweni khona. Bube selimthende okwakithi sekwadansela isiginci ugabigabi sigabisela ngethende sibaleka. Sihubha amasiko abantu usibiza okhokho babantu. Zulu ebhula umlilo ngamazwi ngezwe limtoti sisahuba intombi sibheke emhlangeni. Noma-ke usuwaphenduka imfashini. Ezinye isebenzisa amandla okuningi bazo ivunule iconse ihambele ngasemuva noma sezaba izimpumputhe. Amampunge abazali benika isakha sikhathekisiwe. Bhedla lokhu besiqewini thina siphumile esiqwini. Iqiniso ukuthi inkolo isempilini yesiko. Wena kamalandela uma usukhothama emsamo ulandela isiko uzushoneze kunomkhubulane ngomtshela ukuthi nasi isizwe sifuko ukulwana. Nkonyane encane kandaba eyiseqhulwini izithi sebafuza abafuzo babamkhulu badlula ngisho yisonto abayikhona. Kunentaba esikwa ngethemba lokuthi kuyoqhamuka abathile bebuyisa okuthile. Wena kamalandela kunesililo ezweni lakho ngoba kunento zabantu ezathathwa ngethemba lokuthi izobuyisa. Ngikhuluma nje isigaphezu kwama20 iminyaka azana inkululeko kodwa ngiyasibele ngathi bamfaka uDukaneza ngoba kadukele ngasekhaya. Namadoda asaphenduka amadoda ngenani lezingane